Ngibingelele bafowethu, ngibingelele bodadewethu, kini nonke. Yebo bafowethu, ngicabanga ukuthi-ke niy'bonile ley'ndaba lezi zika-Michael Nkambule, kuthiwa akasekho emhlabeni. Ngicela uma wangi-like, ungi-like-ele uma ungenankinga futhi ungi-follow-we. Isizathu esenza ukuthi uMjida-ke engasekho emhlabeni njengoba sikhuluma njena yilesi-ke. UMjida-ke kuthiwa wangena kwi-car accident, shuthi ya waba ne-car accident eshayela, yabo. Yabo, so ingozi futhi ingozi eyayinyantisa nje igazi ngokubuka kwami-ke, nangokucabanga kwami, nangokuzwa futhi kwami. Ingozi nje eyayingeyinhle neze, yabo. So uMjida-ke waphuthunyiswa-ke esibhedlela. Esibhedlela wathi uma ephuthunyiswa wafika waba umuntu othembisayo ukuthi uyalulama, yabo. So kulokho-ke ebethembisa kube sekuphinde kumangaze abantu abaningi-ke ukuzwa ukuthi hhawu uMjida akasekho futhi emhlabeni, yabo. Ngoba ekululameni kwakhe besinethemba sokuthi siphinde simbone ngoba kunenye i-YouTube abanokukhuluma kuye beno-Junior Khanya ngebhola futhi engicabanga ukuthi abaningi futhi bayayazi leyo YouTube, yabo. Bayayazi kakhulu, ya. UMjida-ke wayesesemncane kakhulu, ebeneminyaka nje ewu-37, ebesemncane kakhulu. Ngicabanga ukuthi ukube uMjida wakhona ukusiphatha kahle, ngabe mhlawumpe usalele isizini eyi-one noma ngabe isizini yakhe yokugcina le ebholeni, kuba wakhona ukusiphatha kahle, yabo. UMjida-ke wafika kwiMpofana kwi-development, waqala nje kwi-development kwi-Kaizer Chiefs. Kwaya wasethathwa i-team yase-France yamthenga kwiMpofana i-Strasbourg yase-France. Wase eyahamba-ke waya e-France, wafika wadlala futhi nakhona kahle kakhulu. Wagcina wabuya-ke wazojoyina i-Kaizer Chiefs. Lapho wafika khona wadlala kahle kakhulu futhi kwi-Kaizer Chiefs. Ngicabanga wayeshaya ishumi impela, wayegqoka u-number 10. Uma ngasakhumbuli kahle-ke angisazi kodwa ngathi wayegqoka u-number 10 lapha kwe-Kaizer Chiefs. Ngokungayiphathi-ke kahle-ke i-Kaizer Chiefs nayazi-ke kwayathi i-Chiefs-ke yamkhulula umfana omdala. Waya lapha ko-SuperSport, wafika wenza kahle futhi nakhona kakhulu. Kwase kuba yizo-ke lezi zakhe-ke ngoba phela upelepele omdala uyavuka ugqokweni. Waseya nalaphaya ko-Black Leopard, wafike wadlala futhi nakhona kakhulu. Engicabanga ukuthi i-career yakhe lapha yatshengisa khona-ke ukuphela, yabona-ke. Ngoba phela upelepele omdala njengoba ngisho ukuthi uyavuka ogqokweni, azange-ke ayeke ukwenza izinto azenzile. Agcina i-career yakhe yaphela esasemncane, yabo. Yaphela esasemncane kakhulu uMichael Nkambule. Sithi-ke emndenini womfana omdala sithi, eyi, umbhemu akalale ngokuthula ey'ngane zakwethu. uNkulunkulu udalile, waphinde uNkulunkulu wathatha. Beke besho kanjalo-ke abazi kangcono. Siyabonga.